Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Sekushone Iphini Lemeya Kwadukuza. Kwethulwe elezokuxhumana egama lakhe. Kanti kowezemfundo Ucishelwe UGESI. Izindaba ze1KZNTV zifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Yazingena manje zithi sekudlule emhlabeni obengusekela meya kumasipala wakwaDukuza uthula Ntuli emva kokuquleka kade ngene emahhovisi lomkhandlu asenyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal. uNtuli ushone kade ephuma emcimbini wokwethula kosonkontileka ozokwakha kabusha ibloho la Ward 5 elizodla ke 6 million amarandi. Zishaqisa abaningi izindaba sokudlula emhlabeni kasekela meya kumasipala wakwaDukuza aphinda bengumgcini mafa kwiregion ebizwa ngeGezengampanza. uNtuli ushone namhlanje kuseni emva komcimbi obukaduka Ward 5 beyothula iproject yokwakhiwa kwebloko kuyona le ndawo. Sinonobhala we-ANC kusona lesi sifunda ubabuzulu njengoba sizozo nje okuphawula kwabo nokusichazela nje ukuthi ngakube ngakubona le mbiko yokudlula kaNtuli ifike kanjani. Babuzulu siyakubingelela nobhala nazi indaba engezinhle eshona nazo namhlanje eyithinta obekade ngosekela meya kuwo masipala kaDukuza. Asibonge sibingelele bonke ababukeli nabalaleli. Siyisifunda se-General Gezengampanza region lapha ngaphansi komkhandlu omkhulu weLembe. Sishaqekile kakhulu ukuthola indaba ezibhlungu zokuthi utreasurer wethu ubaba uNtuli bedume kakhulu ngelikambazo usesishiyile. Lezi ndaba ke iqale zafika ngokuthi uphelelwe amandla basamphuthumise esibhedlela. Kuthe isikhashana esingekho ngaphezulu kwehora kwabe sengena futhi indaba ezithi hayi bathe esibhedlela usesishiyile. Lokho ke kusishaqise kakhulu futhi kufike ngesikhathi esimbi la abantu abanjengaye sibadinga kakhulu embuthweni kaKhongolose ngenxa yokuthi uComrade umgcini mafa umuntu obeyimisela kakhulu ngomsebenzi wakhe abewukhethelwe kakhulukazi emsebenzini wokwakhiwa kwenhlangano kaKhongolose. Sicabanga ukuthi ke ukuhamba kwakhe kusephuca umuntu obesemkantshubomvu emsebenzini kamasipala. Lokho kusho ukuthi sizothola kanzima njengoKhongolose ukuqeqesha abanye abaholi ukuthi befane naye ngasohlangothini kahulumeni nangapha futhi ngasohlangothini lwenhlangano. Siyafisa ukusho ukuthi alehlanga lingehlanga siyinhlangano kaKhongolose sidlulisa amazwi ukuthi umndeni uNkulunkulu uzothoba amanxeba usabhekene nelesimo esinjengalesi nomphakathi wangakubo nabo bonke nje bakhula naye nabahlobene naye nabamthandayo nabamaziyo nabamkhonzile ukuthi uNkulunkulu abathobe amanxeba. Lesimo esinje umthandazo wokuphela ongakwazi ukuthi uthobe wonke amanxeba. Thina njengenhlangano kaKhongolose nathi sokuqa phansi ngedolo sicela ukuthi uNkulunkulu abe nathi kulesi simo esibhekene naso. Uyena unobhala we-ANC kusona isifunda iGeneral Gezengampanza omnumzane uSiphihle Zulu besikade sikhulumisana naye sibheka izindaba zokudlula emhlabeni ngikhamphathi izimali waso lesi sifunda umnumzane uThula Ntuli bephinde abe usekela meya kumasipala wakwaDukuza. Kodwa abahosibisi ngibeka ngwaDukuza. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube wethule ngokusemthethweni uhlelo lwe-Wi-Fi yamahhala oluzosetshenziswa ke umphakathi osebenzisa irenki yamatekisi yasegama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe. uDube-Ncube uthi lolu hlelo luzohlinzeka nge-inthanethi luzosiza ke futhi ekutheni ke kuphucuka impilo yomphakathi. Kanti ke bazimisele ngokulisabalalisa lolu hlelo nakwezinye izindawo ukwenza ngcono impilo yabahlali bakuleli. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube uhambela indawo yasogwini ukuyobheka izinselelo lomphakathi obhekene nazo. Phakathi kwezinhlela zethulile kuba uhlelo lokuhlinzeka nge-internet lapho bethule khona i-Wi-Fi yamahhala erenki yamatekisi egama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Kanti uthi ukuhlinzeka nge-internet emphakathini kuzothuthukisa impilo yabahlali bakuleli.
kanti uthi lolu hlelo bazolisabalalisa kwizifundo ezahlukene. Siqale lapha egama lakhe e-taxi rank sethula khona uhlelo olubizwa ngokuthi i-Wi-Fi yamahhala ezosetshenziswa umphakathi ohamba ngezimoto zomphakathi insizwa nje esincane yakhona lapha ogwini okuyiyona esilethe la ekutheni sizofaka i-Wi-Fi yaxhaswa uhlelo laba Operation Vula ilohulumeni isikwazile-ke nayo ukusiza umphakathi wendawo ukuthi usebenzise lobuchwepheshe. Uma ufika nje next time lapha e-taxi rank egama lakhe, uma uya kwifoni yakho uye lapha ku-Wi-Fi ucheke uzobona kune-Wi-Fi yamahhala esesiyifakile efakwe yilohulumeni ezokwazi ukuthi isetshenziswe inokubani lapha emphakathini. Eqhuba uthinta udaba lokweselwa amanzi endaweni yasogwini, wathi ukweselwa amanzi kwenza umnotho ushone phansi. UNdunankulu uthi kufanele kulethwe ochwepheshe abazobhekana nenkinga yokweselwa amanzi kulesi sifunda. Sikhulumile kabanzi nomasipala wethu ukuthi uma ngabe kufanele silethe abanye ochwepheshe abazosiza umasipala ngamakhono ekutheni lapho okunenkinga khona zisheshe zilungiseke, kuyosiza kakhulu ngoba indawo yethu yasogwini siyayazi ukuthi iyindawo enomnotho wezokuvakasha. Manje asifisi ukuthi lo mnotho wezokuvakasha ugcine sewushabalala ngenxa yokungabi khona kwamanzi. Esephetha uveza ukuthi isifunda ugu sizoba kwibalazwe njengoba kuzokwakhiwa idolobha elisha phecelezi smart city elizobe linabo bonke ubuchwepheshe ukuze kusimame umnotho kuphinde futhi kudaleke namathuba omsebenzi. Kungekudala-ke isifunda ugu sizobe sikwibalazwe lalapha eNingizimu Afrika, zizoba nendawo ebizwa ngokuthi i-smart city, kusho ukuthi idolobha leli elisha esikubiza ngokuthi idolobha lenkululeko. Leli dolobha-ke lizoba nomthelela omuhle kakhulu emphakathini, emabhizinisini, ekusimamiseni komnotho kanye futhi nasekwakheni amathuba omsebenzi amaningi emphakathini yethu ezobe yakhele leli dolobha. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisegama lakhe. Seqhubeka ukukhathazeka ngokungasebenzi kwamahhovisi omnyango wezemfundo ezindaweni ezakhele iTheku nosekuphele cishe amaviki amathathu ecishelwe ugesi. Uthulisile Zungu obehambele lamahhovisi ePinetown uzwakalisa ukunengeka ngalokhu njengoba ethi-ke ubebhekene nenkinga yokukhishwa kwengane yakhe eyenza ibanga likamatikuletsheni esikoleni ngokungemthetho, kanti-ke ubezofuna incazelo ngalokhu. Bathole kanzima abadinga usizo emahhovisi omnyango wezemfundo eThekwini njengoba sekuphele cishe isikhathi esingangamasonto amathathu ungekho ugesi. Iziko lendaba lihambele elinye lamahhovisi elisedolobheni Pinetown nalapho lifice kukhala ibhungezi abasebenzi bengabonwa. Umphakathi obudinga usizo ubufike utshele unogada ukuthi kuvaliwe. Lokhu sekudale ukunengeka emphakathini. Bengizela Department of Education ngizofuna usizo mayelana nomntwana wami owenza grade 12 siyesithokozile. Umntwana ube nenkinga wagula esikoleni and then wa-admit hospedlela. Bengireport ukuthi umntwana usesibhedlela ulale for about 3 weeks. Ngimreportela uthisha engenankinga ingane yabuyela esikoleni, yabuya bese kubhaliwa amaphepha awu2 but la amanye namanje usesikoleni uyabhala but bathi angimwithdrawe aphume esikoleni azoqala kahle next year. Umbuzo wami ubukuthi ingane emizoqala next year esikoleni kufanele ihlale yenzeni unyaka wonke. Bakhala ngokuthi bona bafuna ukuproduce 100% as a KZN region. Ngithi mina ngomntwana wami yedwa kushuthi lo 100% angeke uzuphume. Bekade ngizile la kwa Department of Education ngizobheka mayelana nesitifiketi sami esilahlekile and ngifica kuvaliwe eThekwini ngile kuvaliwe, so angazi ukuthi kumele ngenze njani, kumele ngishonephi. So ngidinga uku-apply emsebenzini esikoleni, angikhona ukwenza lutho.
Ngokuthola kweziko leindaba, mathathu esewonke amahhovisi abhekene nalenkinga kubalwe neliselokishini uMlazi kanye nekomkhulu lalomnyango eseThekwini. Okhulumela lo mnyango uvumele ukuthi ke bavalelwe ugesi ngenxa yesikweletu seyikole umasipala nobe-ke usuthatha isinqumo sokubavalela amahhovisi ukuze kuzwele. Uthi ke zikhona ingxoxo zokulungisa isimo eziphakathi kamasipala kanye nongqongqoshe wawo lo mnyango. Somnyango wezemfundo KwaZulu-Natal singaqiniseka ukuthi yebo sisenayo inkinga yokuthi ama-office ethu ama-district office laseMlazi nelase-Pine Town nenye i-head office ebizwa ngokuthi i-Dokis ukuthi ugesi uvaliwe ngoba ukweleta izikole umasipala ke as a matter of strategy ukuze kuzwele kakhulu uye wathatha isinqumo sokuthi avale lama-office. Kodwa nje singasho nje ukuthi kukhona izingxoxo eziqhubekayo phakathi kwa-MEC noMeya waseThekwini neziyathembisa kakhulu kabi ukuthi maduze isisombululo sizoba khona ukuthi kuzokwenziwa kanjani ukuze kuvuleke and ukuya phambili yini i-strategy ezophuthwa in place. Ngaphandle kwalokho, isimo saleli hhovisi kasigculisi njengoba ke sekuphele izinyanga ezimbili kwabhodloka isakhiwo namanje kalikalungiswa. Lokhu sekukhalise kakhulu inyunyana emela abasebenzi bakahulumeni iPSA ngokungaphephi kwamalungu ayo. Abasebenzi abakwazi ukuthi basebenze ngaphakathi kumnyama and futhi sitholela ukuthi kunenkinga ezahlukahlukene njengoba ubona nje ngo-17 January kwaba nengozi imoto yashayisa la ayikakalungisi le ndawo. Yingakho siuPSA kwi-province inxusa uMEC ukuthi akwazi ukuthi angenelele kodwa kusikhathaza kakhulu ila iTheku esikholela ukuthi i-department funeke ikhokhe imali kodwa kufuneka ukuthi ba disconnect ugesi bengaxhumene ne-province ngoba uMEC uyena umuntu okufuneka ukwazi ukuthi a-intervene uma sichecka ne-department ithi department ama-district lawa awakweleti abantu abakweletayo yizikolo noma izikolo zingaphansi kwabo into okufuneka bayenze ukuthi bavale izikolo baxhumane ne-department. Indaba enziwa KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umhlaziyi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi ke kubukeka uJohn Steenhuisen ezozidlela kamahlandla kwinkomfa yokuqoka umholi omusha waleli qembu. Umpho-Phalatse uyena obhekele isikhundla besiphethwe kuSteenhuisen. uShamase uthi iDemocratic Alliance iyiqembu labamhlophe yingakho abantu abamnyama belokhu beqhubeke njalo nokwesula ezikhundleni. Kulempela sonto iqembu iDemocratic Alliance lizosingatha ingqungquthela yokukhetha ubuholi obusha. Kanti umjaho omkhulu phakathi kwalowo ngumholi waleli qembu uJohn Steenhuisen kanye nompho-Phalatse okuwaba imeya yaseJohannesburg. Umhlaziyi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi ubona uSteenhuisen ezozidlela amahlanga njengoba ekwazile ukuveza ukuthi ukwazile ukubuyisa isithunzi seqembu emva kokuba lilahlekelwe ukwesekwa kubaholi abamnyama bangaphambilini. Njengoba kuzoba nenkomfa ye-DA ngempela sonto kubonakala uSteenhuisen ezoyidlela amahlandla ngenxa ukuthi akekho manje onamandla nonamava avelele angaphezulu kwakhe kanti futhi indoda ekwazi ukuyikhulumela indoda ekwaziyo futhi nokubheca abanye abaholi abangaphambili kwayo ngoba ubonile sizwile nje khuluma ethi yena ukwazile ukuthi alungise isimo seqembu esimoshwe oza kwabo abangaphambili kwakhe abanjengoNtombi kaIphini uLindiwe Mazibuko noMusi Mayimane. Kamuva nje kubonakala abantu abamnyama besula kuleli qembu okuhlanganisa oLindiwe Mazibuko, uMusi Mayimane, uHerman Mashaba, uZwakele Mncango, uGwen Ngwenya kanye nabanye abaningi. UDokotela uShamase uthi iDA iyiqembu labamhlophe kodwa lisebenzisa abamnyama
ukuhehe amavoti. Ulokho ekusulwa kwabantu abamnyama eqembini le-DA kuchaza khona ukuthi bayabona ukuthi mase bengaphakathi bafike babone ukuthi hawu kahle empeleni benziwa nje amawunga benziwa nje amaphonzo ukuthi bathola amavoti hayi ngoba ngempela bethathwa njengabantu abangahola leli qembu alisephambili. Kubonakele lokho ngokuhamba kaMazibuka uNtombi kaYibhinci uLindiwe, kubonakale lokho ngokuphatha kaMayimani, kubonakale lokho nakusula lensizwa yala KwaZulu-Natal yala eyiphethe DA isingene manje ku Action SA yalicacisa futhi yawaveza namahlazo eDA ukuthi umuntu omnyama lapha akashawa mkhuba wenziwa nje isidikiselo sokuvala amabhodo abilayo. Leli qembu lingelesibili eParliament kanti libheka ukuthi lenze kahle okhethweni lukazwelonke ngonyaka ozayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sihlabe ikhefu izindaba ziphele ihlangabeze emva kwekhefu. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe ke usanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV nazi ihloko ezihamba phambili. Kushone Iphini Lemeya Kwadukuza kwethulwe elezokuxhumana egama lakhe kanti kowezemfundo Ucishelwe UGESI. Ikhansela le-IFP lithe kuzophela ngeqembu le-ABC emsunduze njengoba ke selahlubuka labuyela enkatheni. Lokhu ke kuvezwe uSibusiso Ntuli ngesikhathi efungiswa yena nekhansela le-DA Original Khanyile emkhandlweni umsunduze namhlanje kulandela ukunqoba kwabo ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 2 no-25. Amalungu enkatha bebuthene ngaphandle kwamahhovisi kamasipala ephelezela uNtuli. Abephume ngobuningi bawo amalungu eqembu le-IFP ku-Ward 2 ephelezela ikhansela uSibusiso Ntuli eyogxotshwa emkhandleni umsunduzi. Usuku namhlanje bekusuku la bengizogxotshwa khona ngokusiqinisekiso sokuthi sengiyikhansela elizomela uWard 2 ngaphansi kweqembu lenkatha Freedom Party. Ingakho ke namhlanje abantwana la bengihamba nabo ocomrade bonke bethathe inxexheba ukuthi bangiphelezele njengomuntu abamvotela ngumethemba nokumthanda ngaphansi kweqembu lenkatha yenkululeko yesizwe. uNtuli uthe nxese kuyiqembu le-ABC njengoba engasekho kulona. Lokho bengikusho bengisho ukuthi shame kwi-ABC because ayizange yaze yathembeka ngoba ngesikhathi ngisekuyo amavoti abahleli ngawo lapha ama-seat awu-2 ayecreatwe iwona lo wa-2 ngokuthi abathembekanga bathatha amavoti basebenzisa ngenhliziyo ayingeqiniso. Ingakho ke ngithi shame ngoba basophinde bathola amavoti ngoba bahlulekile ukuhlonipha abantu ababavotela. Ingakho ke ngathatha isinqumo sokubuyela eqembini lami edala lenkatha yenkululeko yesizwe ngoba kwakuyinkatha yenkululeko yesizwe manje sekunkatha Freedom Party ukuthi angibuyele emuva ngiyohlala ekhaya ngidla amasasa ekhaya kanti idlozi nethonga leli liveli ngikhomba khona ukuthi ngiyobuyisa iward engangiveli ngiyiphethe iminyaka ewu10. So ingakho ngithi shame ngoba basophinda bathola amavoti ngoba bahluleka ubuqotho nokuthembeka. uNtuli uthe okuseqhulwini kuyena ukulwela izidingonqangi zomphakathi. 4 to 6 years abantu abanawo amandla. Inhloso yami ithi uma umholi ulalela abantu bese wenza into ethunywa abantu awenzi into ethunywa wena. Bese kuba nogesi ohluphayo isidoda. Umasipala wavala ama-office agesi manje usenethi ke entweni yakhe ayikhulumayo uthi ke kunezinto ayicelayo ekufuneka zenzeke. So ke ziyocelwa lezi zinto zonke ukuthi ziphelele bese nabo balungisa amaphutha abo nathi bese sikwazi ukulungisa okwethu ukuze sikwazi ukuhambisana nomasipala ukuze abantu bakwazi ukuthola i-service delivery efanele. uNtuli ufungiswe umkanye nekhansela le-DA ku-Ward 25 Original Khanyile. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kisemgungundlovu. Umeya wakaDukuza uLindiwe Naca usenxusa amalungu omphakathi osomabhizinisi ngokuthi ke bangaziphazamisi izinhlelo zentuthuko eziqhubeka ezindaweni ezakhele ngaphansi kwalo masipala. uNaca usho lokhu kade kwethulwa ngokusemthethweni usonkontileka ozokwakha ibloho Ward 5 nelabhidlika ngesikhathi sezimvula ezazihlasele ngo-April wangonyaka odlule. Imvula enamandla yahlasela ngonyaka odlule kwisifundazwe KwaZulu-Natal ngenyanga yango-April yashilimaza ingqalasizinda eningi khona kulesi sifundazwe kakhulukazi engqalasizinda esuke ithinta imigwaqo omasipala nohulumeni
bayaqhubeka nokwenza imizamo yokuthi ilungiswe kabusha leyo ngqalasizinda. Namhlanje umasipala kwaDukuza ungomunye wamasipala obekade wethula uhlelo lokulungiswa kabusha kwebridge elihamba izimoto nabantu ka-Ward 5. Namhlanje bezothula i-project ye-bridge. I-bridge elaguguleka ngesikhathi sama-floods ngo-April 2022 ngonyaka odlule. Leli bridge lisendaweni yala elindelani. Umphakathi wala elindelani kanye nabantu abasebeqhamuka endaweni yase-Dusburg bazokwazi ukuthi basebenzise leli bridge uma ukuthi seliphelile. Siyajabula kakhulu-ke namhlanje ukuthi usonkontreka uthuliwe ukuze akwazi ukuthi enze lo msebenzi yokulungisa leli bridge. Futhi siyabona ukuthi khona namathuba emisebenzi azovuleka for abantu bakule ndawo ababalelwa ku-20. Umoya wakulo masipala ube senxusa abantu kakhulukazi laba bangayitholanga imisebenzi kwamanje ukuthi babekezelelane kungabikho umuntu ozophazamisa ukuqhubeka komsebenzi. Kulaba osonkontreka okusuke kufanele ba subcontract nakhona kuba nohlelo lokuthi bapost noma mhlambe babide ngokwama-ward kuma ukuthi leyo project nje leyo ward kusuke sekubhekwa mhlambe ku-prioritizwe kakhulu abantu abasuke beqhamuka ngakhona ewadini. Mhlambe okunye umuntu azofisa ukucacisa la ngoba khona enye project esike yamiswa ngathi mangihamba ngiyofika khona namanye amakhansela sathola ukuthi leyo project ingaphansi kuka 4 million. Mhlambe ezofisa nje ukucacisa ukuthi ukuze abantu bakwazi ukuthi basubcontract ngokwepolicy kufanele iproject ibe u4 million nangaphezulu. Iproject nje engikhuluma ngayo iproject yayo 3 million. So siyafisa nakhona ukuthi abantu bangaphazamisi ngoba bethi mhlawumbe hayi project ewadini yethu sifisa ukuthi sisebenze kuyona. Uma ngaphansi ka 4 million iproject abakwazi abantu ukuthi basubcontract silandela ipolicy. Leli bridge libekela isikhathi esingangenyanga eziyisithupha ukuthi liphothule umsebenzi okwakhiwa kwalo. Engakusho mhlambe okwenzakalayo la mhlambe kule ndawo esikuyona siyakunothisa khona ukuthi imizi iyaqhubeka iyanda ngoba la kwa ilindelani besino section E kodwa sekuna no section F no G think no H. Futhi le ndawo sibona ilokhu ilento iqhubeka ikhula. Lokho futhi ukuphinde esibona kusinikeza inkinga uma kuyela ezintweni zama services ngoba abantu bagcina befuna ugesi befuna namanzi. Kodwa Sibisi ngibika ngikwaDukuza. Kuloko zinhlansi ethembe emndenini eminingi yaku-Ward 15 umasipala waseMsinga maphakathi nelikaMthaniya ngenkathi ikhansela elizimele lale ward uMthandeni Myeza ethula ngokusemthethweni uhlelo lwezindlu eziyizinkulungwane. Lezi zindlu-ke zakhiwe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal ewadini ayiphethe kwaphinda-ke kwathulwa nohlelo lokulungiswa kwemigaqo yale wadi. Ubonga uphezi umphakathi waSothame eMsinga Top emva kokuba ikhansela elizimele laku-Ward 15 kumasipala waseMsinga lethule ngokusemthethweni izinhlelo zezindlu eziyizinkulungwane. uMthandeni Myeza uthi noma zinganelanga kweminye imindeni kodwa lokhu kusho siqaleke ukukhandla udaba lwezindlu ngo-2016. Ngo-2016 ke uzokhumbula ukuthi ngaleso sikhathi umthetho noma ipolicy yaka human settlement noma ukuhlaliswa kwabantu yayithi singena ke umuzi owodwa sishiya indle yodwa nakuyo leyo mizi kulowo muntu osuke edinga ngaleso sikhathi. Kunomthetho ke owawuthi asikwazi ukukhandela umuntu ohlala ku2 room weblocks indlu bekulo umuntu ohlala emkhukhwini noma ubona umuntu ohlala ku1 room noma ubona umuntu nje odingayo. Sasama ukuprofiler noma ukuhlonza ngaleso sikhathi yonke imizi siyazi 1000 ngokwabantu bakithi angeke mhlawumbe abagcina bonke kodwa into enkulu leyo ngoba ngathiwa kodwa kusekukhulu. Kanti uveza ukuthi lezi zindlu zakhiwe ngendlela ezomelana nesimo sezulu sakulenda. Ngelikhulu-ke ithemba nangeqholo lithi njengoba uzibona zehlukile kwezinye izindlu ekhona noma ungazicabanga noma ezikhona lapha eMsinga sazidweba sazidesigner ukuthi zimelane nesimo senkungu nesimo sezulu saseMsinga Top njengoba ubona ngaphandle ziplasteliwe bese ziyapendwa. Xenekhethekile nabeziko lezindaba ze1KZNTV Myeza ubika ukuthi ikhona imigaqo elungisiwe kanti neminye ngokunjalo isazolungiswa.
sinemigwaqo-ke la esiyikhandayo. Kulo mgwaqo esiyikhandayo kukhona imigwaqo ye-province ophethe umnyango wezokuthutha transport nawo elungiswayo. Insele esibhekene nayo ngaphansi kwemigwaqo ethi izulu line kakhulu. Uma lina kakhulu izulu eminye siyilungisile before kufika uKhisimusi noma phambi kaKhisimusi uDisemba kuze kufika manje. Yemukile uma ngabe yemukile injalo kusho ukuthi sisebenza-ke manje sihlehlele emuva ngoba sikhanda le khona njengamanje esesiyilungisele kamuva ayizubona siyilungisile nakhona-ke sisanqonqozile. Khona manjalo ilunga lomphakathi uDelsile Dlamini uthi izandla zedlula ikhanda kuba bumyeza ngomsebenzi awenzele. Ngizizwa kushuba igazi. Ngiyagwimbela futhi angizenzisi. Ngibona ngathi ngiyakuphupha nebusuku ukuthi khona umuntu wakwakhela nje kade sengihlala phandle. Inde waveza ukuthi amathuba omsebenzi ayavela ukuze kuthuthukiswe abantu bakuleli wadi. Abantu bawathola amathuba omsebenzi. Njengoba sikhanda izindlu nje kunabantu abaningi abaqashiwe abangaphezulu ka300. Uma sikhanda umgwaqo sijwayele ukuqasha abantu abawu10 abasebenza kumgwaqo. Bese bamgwaqo kamasipala ekhona lapha ewadini ewu6. Lo mgwaqo leyo iqashe abantu nga10 yaphinda mayisiphela ukukhanda saqasha abantu abawu10 futhi abazokwazi ukuklina umgwaqo njalo ngomsombuluko nangolwesibili okusho bawuklina izinsuku ezu8 enyangeni. TV kubika uThobeka Dladla ngisothame eMsinga. Ake siye ngasekhefini sihlangabeze futhi masibuya. Asinibingelele siphinde sinamukele mengabe nisanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV nazi izihloko ezihamba phambili. Kushone Iphini Lemeya Kwadukuza. Kwethulwe elezokuxhumana egama lakhe. Kanti kowezemfundo Ucishelwe UGESI. Asibhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleliwe 18 rand 20 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 42 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u19 rand 69 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$1,960 6 cent i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$78 65 umphongolo. Ake sibhekele ingosi yezimidlalo. Iqembu lesizwe lakuleli Bafana isizibekele indawo kumqhudelwane we-African Cup of Nations okuyi-AFCON ngamafuphi nezokuba ke se-Ivory Coast ngomasingane wonyaka ozayo. Kulandela ke ukushayela iBeria ngo2-1 emidlalweni wokuhlunga wangolesibili. iBafana bidinga ukuwina lo mdlalo ukuze ijoyine ke Morocco ebivele sizibekele indawo ku-Group K. iLiberia ke noma ke ingawuwina umdlalo wayo neMorocco kodwa ke ukushawa ke iBafana kuzoyenza igcinise endaweni yesithathu kwilog. Ngoba kweBafana kuyibeke kumaphuzu amane. Ake sibhekele isimo sezulu. Ake mbukele izingakade sikuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.